for ezomndeni. Yeah. Umndeni ngaplanta kwathi wangirepile. Ngoba nasetshele bengidayisa insango khona ngaphakathi. Ngilanda ngaphandle ngifaka ngaphakathi. Yenzeka kanjani leyo nto? Iyenzeka khona indawo. Ya ungaphuma kuyona lembobo abantu. Njoba ngiphumela kuyona lembobo, omunye umngaphandle. Omunye uyena ovula ibhedakasi angezwa ngo2 bullets wayethi uyangishaya ngaphakathi wageja ngakwazi ukubaleka ngiphumele emgaqweni mangiphumele emgaqweni ngilindele wena Abakamera wasana no ayasiqale bhuti. Welcome to the show ne. Sure. Yeah, igama le show yethu siyibiza ukuthi homeless, yabo. So sihamba sixoxa nabantu abahlanganisayo abangenazi indawo zokuhlala just ukuthi abantu beunderstand istory sabo, yabo lo ngoba isikhathi umuntu mayekubona usheshe azakhela istory. Thola ukuthi istory lesasakhayo akusona kodwa istory sakho, yabo lo nto. Sure. Ayizwa? Hayi ngiyakuzwa. That's all. Mose kusukuba serious. Alright. Asiqale ngapha ethi igama uba. Igama nguNgcebo isibongo wamaphumulo. Wakamaphumulo? Yebo. Uyazi usikhonda ukuthi amaphumulo? Hayi ngiyayazi. Ingakini la? Hayi mina ngihlala kaMakhutha. Oh yeah, so what? Etshotshombeni. Yeah, eMatshotshombeni. Oh yeah. So ufila kanjani ukuthi khona indawo eqanjwe ngesibongo sakini umaphumulo? Phase yabo nayi. Akazi wacabanga wafika lapha. Ngingaya ngingane sihamba nesikole. Oh. Primary ngisafunda primary eChurch la Makhutha. Yeah, wafika ukuthi hayi sasiyodlala nesinye isikole. Yeah. Nanodlala ibhola. Oh yeah. Safika ukuthi hayi siya kaMaphumulo. Indawo yakhona kuthiwa iMaphumulo isikole angisazi kwakuyi. Asafe sadlala nazo hayi ngayibona indawo yakhona yona i-right. So wena kade nihambe nesikole wawuyodlala noma wawubukela? Ngangiyodlala. Wawudlala? Ngukapteni. Hayibo. Echacha la kaMakhutha. Ushaya iphi position? Ngangistrike. Wawu-strike? So igoli wawulishaya noma wawubekwa nje? Awulo ngidlala istriker ngakushuthi igoli ngangilishaya. Plus masuyi-striker futhi uwukapteni futhi wawunzima. Shuthi ngangenzi. Yabona ke. Emathimini wakwadlala outside esikoleni? Yeah, ngadlala kancane italent selivelile belibonile ngasheshe ngaboshwa. Oh yeah. Hayi bafike balibona ke ejele. Yeah. Ewesivile medium team. 2004. Ngiphasele u6. Yeah. Ngisuka ka5. Afunda uJanuary, February, March. April 1 ngiyazalwa, April 29 ngagwetshwa. Ufunda bani? Ngiphasele u6. Ha, waboshwa so early. Ngahlala. Okay, wathi siqale la before ngizobuwela lapha esitorini sakho. Edladleni kaMakhutha uhlala khona manje noma isedladleni? Ngiyaya kobabona. Kade kuKhisimusi. Ngile ngababona. Ngahlala nabo ngase ngiyabuya ngizala. Kahle impilo yethi la eMphantweni. Ila eMphantweni. So awusayi edladleni ukuthi uyolala khona. Nezitori njengoba sekuvuka ama-forum manje. Thina uyazi sebasulelwa abamacala. Wabonakala uhamba njawo. Vele kuthiwa wena. Vele kuthiwa wena sewonakele endaweni yokuthi ngisho ngesiwena. So edladleni usuke nini? Sewudala ngoba sengo ayisewudala khona mangisakhumbula. Kodwa ngiyaya kobabona ngiphinde ngibuye. Ngoba kaMakhutha from la eToti kula. Kula eToti. So ngiyaya kobabona. Ngiphinde ngibuye abangisho nje sengigcine New Year emini ebusuku sasila siphanda. Sure. Ngoba oqonqa abaqhumisela la uCricket eBish. Isiphanda imoto bayisuka igcwele la yonke le ndawo eyibonayo njengoba zimi kanje. Siphande until kuze kushaya ikuseni. Ekuseni ke bese sihamba siyobhema. Masiqeda kubhema kukwena ukuthi uyabuya uzophanda noma uyalala. Yabo thina siyabuya ke sizophanda ngoba ayideleki unga. Ngathi ungahlezi ubhema. Ungahlezi ubhema. Yeah. Yini
that's one thing eyakwenza ukuthi hambe edladleni yini yakukhipha nje ekhaya la wa decide khona ukuthi angisabuyela ekhaya umphando kuphela awuxoshwanga kwenzeka ngalutho hayi edladleni okay nakho ukubantshontshela oh hayi njengoba desha umfethu kubeka into uqalekile ngoba abantu abaningi uArosta understand umuntu akutsheza manje basihleli kanje ngithi ngishawa uRosta ngicela ungiphe imali uthi usuno 2 days 3 days ungabhemini ungayeki yabo njengoba ngisuke ngihlele ngisuke ngifa ngempela ngisuke ngenza noma yini ezokwenza ukuthi ngithole imali ngihambe ngiyobhema angithi yabo ekhaya ke bengibantshontshela kodwa hayi into ezinkulu mhlambe imali ifoni awubheda hayi lawa lamafoni esimanje manje awubheda ngami ngiyidayisa u30 rand yayiso u30 rand 35 njengoba isi u45 manje iwunga yes hayi kade ke ngagcina ukuyakhona into ebisisibhoga uRamaphosa ubenza uRamaphosa imali layo 350 apply lo 350 nginga-applyela usisi wami usebenzi wawuthola namanje sawuthola ngisawuthola namanje ngisawudla wona uzubhohela uthola umuntu ke lelo suku ukulast isikhathi singanani 350 bafo yabo manguthola manje njengoba ngithi ungiyo45 rand kuyitradi kuphuma 2 kubuye u10 rand 10 rand igas light down siphelile sekusele malini sekusele 250 ngigibelile mhlawumbe ngizoka amakhutha ngeza la kunabantu engibakweletayo futhi sure angithi ekumele bakhokhela angithi mhlawumbe ngithi ngifika nje ekhaya mhlawumbe u50 rand senginawo noma itrad selisele lelo trad ke sekuyilona engizokwazi ukuthi ngiqaqe ngale kuseni ngoba kuthiwa siyaqaqa sure kwazi ukubhema so imali iplan yakho umphanto wakho wonke owenzayo urevolver around lento baba okay negawulo kodwa igawulo nje kodwa nje liza kamuva sure ukubhema alright asibuyeleke elokhuzaneni kwenzakalani mfethu ukuthi ugcine usufahlaka eli kanje bafo ezomndeni umndeni ingaplantwa kwathiwa ngirepile ngingarepanga ngoba wabuya uma wangitshela sekuthiwa wenza into ukuthi kanje esebenza ngathini sabandawonye kanje kodwa ngekwesibongo ngokuthi uyazi ukuthi endadeni akekho osebenzayo sho sibalidonsi oledi thiwa cha umsebenzi kanje yabo lidayisa phi lidayisa icontainer clean ngaphakathi endlini bese liyasuka liyovula icontainer lenza amagwinya yonke lento yabo shothi one day kube nomsebenzi umsebenzi angikho khona ngisekhaya ekhaya ngihlala nosisi wami umncane kuthiwa uNosipho manje ngihlampa useno 20 kuyale phezulu semdala olama mina ngigada yena umama ehambile emsebenzini manje esikoleni usala komakhelwane shothi uma one day mayibuya kumsebenzi ngomgqibelo abuye ngakusasa abuye sengitshela ukuthi ingcebo sekuthiwa wenza ukuthi kanje ngisi mina hawu kanjani ngoba bengingekho angithi yabo athi hayi umuntu khona umunye ubhutike wakhona lapho kwakuthiwa umdungu kwakuthiwa uNosipho ingane yangihlwengulile yabo angimtshela umathe ayikho leyo nto athi hayi nami ngiyazi ngani yami kodwa ke starting from now ulindele amaphoyisa sure nangempela afika amaphoyisa ngiseni ngetrunk ngithi ngiyogeza ngingawebhemi ke wona sayibhema insanga ngisaqala ukubhema insango futhi nokugwayi ngoba la ukufoma khona ukubhema ngafomela ejele ngaphakathi afika amaphoyisa ngithatha bakhishwa nge-free bail ngakusasa ngalala isitokisini ngamakhosi yala itoti ngoba amakhutha awekho amaselo okulala khona ama-waiting room ngakusasa imbumbulu yafika ngikhipha nge-free bail nga-attenda nakho isikani njengoba ngi-attenda bangikhulisa bakhulisa inkantolo yangikhulisa ikhulisa wawunenye emingaka kanti kuqala kwenzeka leli cala engangizingane kakhulu angisakhumbuli nami wangawuhlanganisa 18 hayi 18 ngawuhlanganisa
ngoba ngigwetshwa inkantolo yasho ngabe ngikusa eDurban ngoba lalisembumbulu la transfer eDurban e10 floor ya iV Court 10 floor la transferelwa khona yasho inkantolo yathi ngabe ngikusa khona place kodwa manje sinqena ukuthi uzohlukana nabazali bakho kodwa uwezivile emedium D juvenile einganeni eingangawo yeah hayi ke nama ikho into engangisengizoyenza ngoba kusekushiwo hayi oledi la sathi ubhaka laphinda nawe emuva ngoba ngangiphuma ngathi ngiyesikoleni phuma esikoleni angifike ekseni ngivuke ngiye esikoleni ngifike ngitshela umema ukuthi mama ngiyabuya khona le ngisakhona ngathi hayi okay ngesinqi hambe enkantolo bangisheshe ngabuya mhlambe eqalwe ngami mhlambe noma ngoba ngigqoke uniform makuqalwe ngami ngizobuyela esikoleni mangaqalwanga ngami ngeke ngizabuyela esikoleni kodwa umema ngimtshela ukuthi abe neclue so abantu laba abakuchargeayo noma laba ababebona bakubeka icala baya attenda nabo uya attend naye lo muntu lo kuthunjwe bonke bakhona bazofida omunye umama umoya owaqala kunoma ukusebenza kusho ukuthi base bammisa ngokuthi wayeshibisa yabo maka shebizwe yabo bammisa kwawuyena oba uyini witness yabo uyena owayengcindezela nayo igama lakhe lo baba wengane kwawuyena wayefika enkantolo ezo attenda nayo ingane yabo shosi ke ubufakazi bagcina buhlangene ngoba ngagcina ngigwetshiwe kodwa ke mase ngibuyisa imemory odokotela yonke lento angihambanga mina ukuthi zothekwa lezi zinto lezi ya iDNA and stuff angihambanga mina leyo nto so wena walashwa ngobufakazi ukuthi icala kulahla ngobufakazi ukuthi kunama witnesses and stuff kushuthi bafo so njengoba uthi noyigadile ingane engangigadile yama lena kanti ukuthi udlengule yakuphi le eyala kusebenza khona uma yayikhona yona endlini kwakuwumsebenzi khona kwathiwa mina bengikhona ngibonakaliile ikhona wena awukho lapho ugada ingane yama wakho kuphi ugada ingane yama wakho kaMakhutha icala kuthiwa lenzekele kuphi liyenzeke kubo kwengane kaMakhutha kodwa kwenye section ndawo mina ngihlala kobani mina ngihlala eMatsho lento yenzekaphi ngaseMakhutha high ku16 ku15 ngaseMakhutha high seyistole ekuthiwa isifisi opposite nakhona yenzeka khona mina ngingale ko4 angayezwa ngomanje sebuye ngitshela washo futhi ukuthi njengoba ngikutshela uyovula icala ngalokho ekugcineni mayisebethola ubhuti wabo ngoba ekugcineni bathola ukuthi uba wenze lelicala sebe bashona uma wakhona washona sebebuya ngimanga ephupha esengitshela umathi yazi ade ngibuye sebuye ezoxolisa ngephupha abasekho sengibhantintile mina ngoba ngagwetshwa u10 years sure ahlala u5 years wathiwa 10 years 5 years suspended 5 years inside 2004 2005 2006 2007 December okulesini umhla ka23 waphuma kuDecember ne nakho ke umuntu esengene ema-drugsini ke sephuma ejele ngoba nasejele bengidayisa insango khona ngaphakathi ngilanda ngaphandle ngifa ngaphakathi yenze kanjani leyo nto yenzeka khona indawo mawufika unyuwani A group uvele ebukweni uB group mase ku A group sihlala njengoba sihleli kanje sobabili bese kuba itafula lapha nendawo yabo mekufike kuphathela icala usumkhandile yonke into ngekwakusa amafoni kayengakukho akusasetshenziswa lezingcingo lezi zekhadi yabo umkhande yonke plus futhi umuntu owayengifakela umuntu owayekhona la ngaphakathi esikade sihleli naye waphuma yena washiya ngaphakathi wabuya kushuthi nje ngezinye indlela unayo yonke inombolo ukuthi kwenzakalani yebo noma efika ngigcwale ngeslip ngicebo senzo maphumulo ngoba izolo kade ngiyeviseni banginje siphendula
kubhalwa igama lakho la ngaphambili bese usiphendula bese kubhalwa umuntu okuvizithile. Yeah. Awuma ithi ngiyabuka umJ. Sekuthe ngci kumina ukuthi lo mfethu wayethe uzofika ezongifaka insango. Mase ngifike eviseni uyangitshela. Shalom. Salute. Uyangitshela ukuthi hayi nayi into yakho ngiyiphethe. Ayisekho kuyenza ngeke aphinde naye umuntu. Hayibo usedlule nayo yonke emagadini usela. Yonke lecabanga from engena lapha ngaphakathi waze wazongena wafika nawo live iseni ku A group. Sure. Yabona basihleli kanje. Endlala kanje. Ngitshela ukuthi nginayi la plastic me. Uplastic unogwayi une20 nemboza. Into ayididize ngazo nemboza. Nani ngawona ama cosmetics bese kubi yona. Ngabo i-Standard Bank yabo le Standard Bank engaka. Ayigcwele lapho. Isikhwama esisodwa. Isikhwama esisodwa. Yothi ke mapho ke mase kumele nginayo angithi uyisiboshwa. Unayo yonke futhi inombolo yala ngaphakathi. Yeah. Neyo maphuzu ukuthi lo uhlaza lo akalona uhlaza uyabona. Yeah. Shothi athini ke okay ngizokutshela mase ngithi mina shafu ngizokubambela ngoba yena suke nihleli kanje kwindawo ezu3 amabhenchi ibhenchi ngalibhenchi ngala bese ubitafula kanjalo bese kuzoba khona lapha iwindi elikhulu la obaba bahlala khona abanibuku yabo bese kuphela isikhathi bese vela leminyango. Yeah. Ngimama shothi yonke into yenzayo izandla isuke zila etafuleni ngimama bethu. Yeah. Konke futhi ukudla okusuke kukho akuphathele kona uplastic. Akusho wathi menginika uplastic same time ngangiyithatha ngiyibeka la kumina. Ngiyikhipha kuplastic ngiyibeka la ngase ngibeka uplastic. Ngiyadla nje isila kumina. Sengigade yena ukuthi angitshele ukuthi nangilahla. Ngawo lapho ngangifake elastic la. Yeah. Ngiyithathe ngigqoke i-shirts ziyathunga ke ibosha njengeskipha kanye. Thosi sifika la. Ngiyithathe ngiyifake la. Yabo this time ushayisa kubaba. Yeah. Ezokukhuthuza. Angithi uzothi izandla phezulu ubamba udonga. Iyanyuka ngithi yena uzoqala lapho ukukhuthuza uzoqala la. Yeah. Ashone enzansi angithi. Uyayishiya yena. Yeah. Angithi yabo. Ngibamba udonga athi para uvula uplastic athi hayi hamba. Mina ngadlula nje kulabo sengiqedile sengiyoze ngiyongena esectionini. Sectionini ke into eyinkinga yilabo baba basuke begade esectionini. Angibamba. Okay ngangidumile ngibizwa ngoJunior Khan ngangidume ngebhola. Bengikhonzile nje ubaba abaningi. Omunye akuthiwa ubaba e124. Yeah. Ngoba ngangisuka khona ngiye124 naye. Ngami ngiyafika khona yena naye. Abe danki baba bengishayela ukhiye ngangingena ngayothi hayi father wabeqala ngaphakathi wabethi hayi hamba singenile. So mangabe isesikhwameni sase Standard Bank esincane kanje uyihloka uyiqinqini. Usuke iqinqini. Yabo uthulithi wensango uthatha ubeke phansi besithatha amanzi. Wathi fa. Yeah. Esikhathi uyifafaza ngawo eyihlanganisa. Yabo nje uyihlanganisa uphinde lokho iyaqoqana. Iyaqoqana ngimama bese uyayishutheka futhi Standard Bank. Mase uyishutheka futhi Standard Bank lokho anithi fafa ngamanzi. Yabo iqoqana igcina isinge. Uthulisa ngakufakela ku Standard Bank nje lesisa. 2 litha lo ngaka. Ufaka iStandard Bank lesi esingaka. Kodwa iyobe inkinga ke mawusuyivala uyivale kahle bese uyirounda ngale salo tape brown. Yeah. Uyishaya ngayo vele ibibaqi vele iphenduka into encane engaka. So ngiyahlampe ngoStandard Bank owodwa ubuwazi ukudayisa malini. Hayibo bafo. Hayibo ukuthi iyayibiza ngoba ibheke into ezincane. Mhlambe amakhanda konje manje ngilinganisa njengale igqabu ledayiswa la. Yeah. Ejele ungenza mhlambe ungawenza u2 khulu ngayo. Ha. Njengoba igqaba ingaka. Uzoyizeca kancane lokhana uyiqhutha uyifake ephepheni igoqo o10 o20 bese kuba u50 phela. Ngogoqo 10 no20 o5 o10 phela. Thatha ugwayi, thatha ikhadi. Ama cosmetics nganginawo already lalifika njalo ekupheleni kwenyanga. Yeah. Hawo, njalo nje ekupheleni kwenyanga vele ngiphathele into zami ama cosmetics ugwayi.
ya ama-cosmetics ukwazi ngoba ama-trunking thola khona ejele Yeah. yonke lento zokulala ngaba ama-cosmetics ugwayi yabo ma-roll on perfume into ey'kanjalo yabo nogwayi ugwayi osebenzayo. Yeah. So ilokhuza ayikufakeleni isimoko cause ngizwa kuthiwa lapha ejele kuna ngokwenamba kunabantu bakhona manje. So mawusufika lento wena ngeke nikufake enkingeni kulabantu benombolo. Nami ngisisebenzi. Ehe. Yabona yabona nje nganqunywa ngisho unqunywa lento mase kuthiwa ngiyayikhuluma. Yawo ngeke bafo ngingathini ngeke ngifakele inkinga ngoba nami ngomunye otholakala kwi-gangsters. Oh. Angithi yabo. Yeah. Uma ngikuthola ngiyahamba ngiye kulo sphethe. Yeah. Okay ke medium D akekho ngingathini akekho akufani njengasinde ngako medium B medium A. Angithi akukhona khona abakhulu yabo kushiyana kuthiwa kushiyana amagwena ngezitep abekho ke lapho emedium D nje wawulima kwakho kubo kwakho. Okay ngolayini ukuthi wena mfethu ke usuvala indlu ukuthi ingakhulumi ngoba phela njengoba kuhlela khona ocleaners abahlezi bekubaba. Angithi yabo yonke into. Okay basuke bengazi ukuthi uphethe insango kodwa ekuhambeni kwesikhathi bazothola ukuthi insanga idayiswa lendlela. Ngiyamama. Shuthi nje okay umaphuza maseliphamisile lakhe qedwe aza master. Into ekuthiwa imaster. Amaster qedwe ukumaster bese ngiyayithatha insanga ekasini ngibuye ngihlale phansi nomunye umfethu wasemlazi akuthiwa uDenja. Hlale phansi isigoqe kusale salayo bese ngiyayitshela siphemise endlini. Hlukile ke ama-crew khona ama-26 ama-28. Hawo siqale 26 igqomane lapha kanjalo ukuze kuyofika eParliament. Nabantu bakababa kanjalo yabo sibuye size nangala. So uyababhemisa ukadayisa. Sure. Nala futhi esekshinini akekho waziyo. Ngizoni mase ngiqeda ukubabhemisa bese ngivele ewindini. Cela ama-gates ngalaba ngivulele ngigibele eklasini. Ngivele ewindini ithi number bani bakhona o10 noba. Lo engizombiza uzotshela ngoba ngangise number 3 uzotshela inumber 2 nenumber 1. Nenumber 1 kanjalo izotshela iB5 phezulu. Yabo kanjalo igcine isiyazi yonke isection uthi hayi insanga ikhona e43. Yeah. Angithi yabo. Phela ke sebezokwenza njani makuvaliwe bazothola umuntu oneqiniso ngathi nje mhlawumbe ontanga wakho ngoba kuntanga kanjani. Yabo bese uthumela yena. Awungela ngale 43 yena imali noma nayo i20 Stuyvesant noma ongaleza ikhathi kwakusadumela kwa kuthiwa i-expand. Kuthiwa nayo 20 expand cela senze lo 10 abawu2. Yabo hayi ngiyayithatha ngiyigoqa ngifaka ekasini ngibanyusele o10. Sure. Yabo. Yeah. Njoba ngikwagoqa konke lama20 mhlambe kuyoenda abantu mase kunama 200 mhlambe u4 u5 ekasini. Usazoba futhi nasi isi20 sagaya. Thothi ijele lonke angithi ebhantsheni ngigqibela isonto neholiday visit. Monday to Friday isuke lingekho ivisit. Sebeyabuya ke imali ke ngeke uyiqede ejele. Ngeke ehlezi ikhona. Sure. Sebezosuka ke babona futhi la abade bengensanga. Sebelethe imali yawe mfethu akekho nogwaya mfethu ikhona i20 u40 rand noma u30 rand. Yeah. Isuke ngiyehlalela phansi sebezongimemeza. Hayi 43 sibani ngisukume ngivele yebo mfethu phosi cage afaka imali ngiphosela ugwayi. Manje wena ngoba wangena umncane kanje ejele and futhi ungene ngecala elingekona ukuthi uyalwa noma uviolent wayithatha kanjani inombolo? Hey mfethu yabo mawungena uthi ungena nje bese ububuza uthi ungena nje eminyango khona ngala kuthiwa yes kuvulwe kuvale uthi hayi awuphakamisi kuthi ugcwala ngobani ejele usho ugcwala ngama26 noma ama28 bese ubuyela ngayo usuku bakubuza ufika yeah usuku usawazi ngani ukuthi ama28 enzani ama26 enzani kanjalo kanjani nje yizo how phela konke okwakwenzeka yizo kwenzeka ilokho okunye kwako kwakwenzeka ejele ngoba ngeke ukuthi awugcwala ngamuntu uzolala laphi ngoba ama28 ama26
Awu ama-28 ke bezuke uyazi adume kabi sometimes. Uyini umehluko? Yasengikhulume nabantu abaningi la kwishow kodwa akekho umuntu okwangichazela ukuthi yini umehluko phakathi kwe-26, u-27 or 28 ngizwa kuthiwa khona nama-rough angazi nama-rough namajibani. Yini umehluko phakathi kwalama gang? Yini yenza ukuthi kube khona i-difference between each gang? Ama-26 aphakamisayo nje. Ama-28 athi kanje. Ehe. Iwona mehluko-ke. Thatha ngisho ngezinto abazenzayo. So it's just ukuthi uyaphakamisa hayi ukuthi mhlambe laba khona izinto abaspecialize ngazo ukuthi mhlambe laba benza izinto ezithile, laba benza izinto ezithile in terms of ke i-behavior yabo noma indlela aba-acta ngayo. Hayi bafo yabona-ke okukanjalo babo ngizocela ukanginquma ngisho ukunginquma ngoba ngibuye ngigange ngiboshwe nami. Ngingathothi ngikhuluma kanje abanalezi zinto lejele amafoni ayikho ifoni engekho ejele. Ayikho inhlobo yefoni engekho ngeke uyifice. Angithi yabo uthi nje uzothi ufaka i-show khona oyibukayo ejele. Iboshwa-ke bethu hlezi kwabantu ababodwa. Angithi yabo njengoba ngisho ukuthi nganquma ngisho ukunquma okay kona ikhona i-difference. Yeah. Angibamba ngangcothi mhlawumbe ungibuza kanjalo sengiqhawutile angisagangi angisabhemi sengiyimina nje sengiyayisontela manje ngisabhema ngisaganga qhumpheze nje la ngihambela kuthiwa same one sengiyaboshwa lapha. So lento like i-secret. I-secret yebo baba njengokusho. Okunake laba abakhuluma ngenombolo emafonini nani. Ukuthi uyabuka umuntu omdala futhi ongeke asaboshwa umama omdala yena ingane noma abafethu abangakuthi uyabuka seqhawutile akasenzi lutho ngoba uyazi mase kuthiwa Buyela lapha ya. kuzoba nzima lapho usuke sekhipha imfihlo. Yes. Njoba sithi ama-26 nama-28. Yeah. Nganquma ngisho unquma leyo phathi nje. Awufuni ukungena kuyona. Hayi baba ngoba ngisagangile. Yeah. Ngisabhema. Yeah. Angibamba. So njengoba uthi usagangile kanjani mawuganga? Ngiyaganga baba nala itoti la. Ama-forum ngaphakathi kolokishini afomwe ngokuganga. Ehe. Shiwe intambo zogesi. Yeah. Ukhopha inini. Yeah. Yawufomwe lapha besidla nathi ikhopha siganga futhi. Sina-ke besisuke elokishini sizoyidla la ngaphakathi la itoti. Awu bese sisuka nayo le toti soyidayisa komalekazi. Ngoba nakho-ke sekufonywa ama-forum. Yeah. Base ngiyahlehla-ke ngiyabuya ngize. Uza ngala. Cha bengibuzela mina ukuthenini iyiphi into ocabanga ukuthi sengakufaka ejele njengamanje beside ukubhema. Beside babo yozi isicala nibule ngubona ingene. Qhompheze ngihambela la bethu ngithola ikhopha mhlawumbe ade bejaha ubusuku. Yeah. Bayifihle. Ngithi mangisi ngiyayithola mina ngiyithathe. Awekho amaphoyisa angangazi ala etoti abaseshi bangazi bonke ngidume ngelampandlana ngongcebo. Haw hey. Hayi ngeke yabo sekubona lephandla lengeke kuphinde ngikukhohle. Ngidume ngelaba uthi ngiyayihambela kuthiwa umpandlana uthi sisebenza uphetheni bethi. Yabo? Angithi sengiboshiwe. Likhona elinye icala lekufaka ejele ngaphandle kwaleli after usuphumile. Maningi bafe. Iliphi elinye nje ongangixoxela ngayo lenye case? House breaking. Yanini le? Last year. Ngisacela ungitshela ngalolu suku ukuthi kwakuyikuphi kwenzakalani just leso story. Ila etoti la ngaseGaralea la. Inesikole lesesila mawuthi la eGaralea ufika kuthi junction. Yeah ngiyabona lapha Ngene ukuthatha ibridge. Yeah. Ushone ngala enzansi kunejalidi lapho. Kahle lalivandalazwa abafethu nami ngomunye wami. Oh yeah. Kanti ngalo lasuku ngihambe wrong. Kwenzakalani? Uzofika umnikazi walo uzokuthi yabo ithatha akuhlali umuntu kodwa manje kuyaclean okubhushwe kanje. Wena mongazi ngazi ijethi kuyahlala. Kanti sesinayo nombothi akuhlali. Akuhlali umuntu. Angimama. Ngangiyile ngayizona. Ngafike ngaqoqa nje izinto ezincane ngama ngadayisa kusho ukuthi ngabhema ekseni mase kuqaqwa abancishana ke abafethu nehunga. Uvela ubhenyiswe nje. Ungafakanga lutho nana ujikelwa umngane ujikelwa intombi yakho ujikelwa umngane wakho obhema naye mase kuthiwa useyabhema nawe hayi ibothi yazi nothi ngivuke ngiyohlala ethiyeni ngingena lutho angihambe ngiyophanda ngiphikelele kuwona lo muzi Ehe. mangithi Hamba wedwa manje? Hamba ngedwa ngingene futhi kamnandi
kanti naye uyasuka kwakhe uza la Sure. uzoklina. Yabo. Shothi angani noma wayesezwile ukuthi kunomuntu watshela omakhelwane ngoba bengijaha nomakhelwane. Yabo. Shothi akubridge isibhamu, ebridge isibhamu yindi elijabhani lifake ama-hostel 2 nebhamu. Yabo. Wasenjeni. Shothi ngizwe ilontuzi igates ligeqeqeqe. Ngitshela ukuthi mina hayi kamakhelwane yabo ngiqhubeke nento engiyenzayo. Ngithe mangiqeda ukuthi igates hayibo ngizwe leli garage engikulona. Nebhidlala outside building ine garage. Yabo. Yona futhi outside building njengoba ine garage eceleni kwe garage kwasexhunywa u1 room. Mina ngibhizi nginqamula izintambo kuona lo one room nezinye izinto Impahla seniqedile manje senginqamula intambo. Vele sekuthuthiwe. Oh. Siyavandalize sidla ikhopha. Yo. Sidla le intambo lezi ehamba ngaphakathi emapayipini la. Yeah ngiyabona. Ikhopha pipe yonke leyo nto. Ababesedlile khona ukuthi uyayidla mhlambe uyahluleka mina nginesitifiketi sagesi engasifundela nje kade ngiboshiwe ngezinto yanyanga. Ugesi nje ngeke ungitshele. Yeah. Ngiyawazi yawo. Uthola ukuthi bayayinquma mase bethi bayayidonsa elikamapipe ayisaphumi. Yabo mina ke strategy wena sala yonto. Ngangifika namanzi ngiwathele bese ngishiya kanje akuona amapipe. Ngishiye kanjalo ngiqhubeke ngezenyini. After mhlambe 10 minutes kusuke kuyinhlabathi lesuke ingenile. Bese ngiqhamuka nempentshisi noma neside cutter ngiyibambe ngiyidonse siyayizelala lapha ngithi lento ebiyibambile kusuke kuyinhlabathi showcase. Njoba sengifake lamanzi isimelthisile le nhlabathi isiyayizela. Ungezwa ngegarage ligeqeqeqe hayibo ngoba la kho umuntu nje ngibe ngiphuma mangiphuma kanti umakhelwane ungibonile ngingena. Shothi wamfonela lo muntu. Umfonela vele usendleleni uza khona. Shothi wayethi hayi nyusa inyawo. Uza ngemoto. Yabo. Okay ngalizwa lona igesi kodwa ekwakhona into engiluthayo. Ngokuthi ngiqalekile ngishawa rosto inhloso yami ukuthi ngifuna ukuyobhema. Yabo ngangayitshela ukuthi mhlambe leli gesi ngabe likhala kanti likhala la ekhaya ngempela. Yabo ngiqhubeke mina. Ngezwe ngithi roller door nayo isigeqeqeqe njengoba igeqeqeqe uvula ingidi. Yabo. Mina ngingene ngani lapho ngingene ngeroof. Ngehlela ku ceiling board. Ceiling board bese kuba khona lento ewu4 corner yabo. Ngiyabona. Ukwazi Phumule kwehlela kuyona. Ngiqithi. Kodwa ngikutsheze ngalezo sikhathi angizange ngisakwazi ukuphuma ngawo. Ngayo ceiling. Umlungu kunene kushuthi khona la kulendlu ekuyibhedla gathi kunendawo encane evuka incadi yanda kwakho yokungena nje. Yabo ngoba nasi isicapha nebhedla gathi kanjalo. Kunephisi nje oncane mekwangena ikhanda kawo. So out La ngena nje ikhanda usuku out kuleso space usuku usungaphumi. Meke wafaka ikhanda waphinde wadonsa lapho umzimba ukubala ngokuvele. Uminye ungena usuphumela ngayo. Ungaphuma kuyona lembobo kanti njoba ngiphumela kuyona lembobo omunye umngaphandle omunye uyena ovula ibhedla gathi angezwa ngo2 bullets wayethi uyangishaya ngaphakathi. Wageja ngakwazi ukubaleka ngiphumele emgaqweni mangiphumele emgaqweni kunomasipala ngaleceleni. Shuthi ngibone ukuthi yabo mangibaleka ngomgaqo lo muntu uhamba ngemoto uzoshesha ngijaha futhi afonele wona ama security lawo agada amajalidi. Sheshe ngibambeke. Tezo ngisiza angivele ngijombela amasipala kanti ngizothi ngijombela amasipala ngijomba mangithi ngiqithi mangithi 2 step nali security imne manager yakhona lana babuka abapatrol idam ngithi 2 step nginyonya bangifoni bangizwa sengibadlulile nje bengakulezi ayitini mina ngila ngabo angazi iphendulwa yini imanager ukuthi yithi kanje esuke ngibonisa ukuthi hayibo ufunani lo la wabo angisuke ngibaleka mangibaleka awuthula ama security lawa ngijaha ngibambe
abuze yini ungene kanjani la ufunani. Abazo nothi ususwe isimoke sani ngale. Yeah. La sengibatshela khona ngoba nami ngidle ngokuthi ngifuna bangidedele. Hayi wathi wawu namanga siphinda nawe emuva. Hey. Nangempela bangithathe baphinde nami emuva. Asuke bembona ucomplain empampa ngemoto la ngaphandle. Ngihamba bambize. Kuthiwa is not SM1 athi SM1. Hey, ngibuya wanga ngenduku kanje. Ha, bakubulala ngenduku. Ubona ushaya uthi angcithu amaphoyisa asekhona. Ha. Shawa ngedonki piri la ukwazi ukuvika uboshwe ngemuva ngozankosi wabhanqwa mhlambe nensimbi. La ukwazi ukuhlala phansi, awukwazi ukuvika, awukwazi kwenza lutho. Ushayela bonke manje labantu abebelokhu bevandalize la. Kuthiwa yimini. Langigweba lelo cala bra manje ngayenkaye emedium A ngayahlala u4 months langigweba unyaka. That was 6 months suspended, 6 months inside. Oledi ngothi ngilihluphile. Kulo 6 months angizoshaya mhlawumbe inyanga namasonto. Ngoba uthi ufika ubukhipha iaddress eWestville yokuthi uhlalaphi kanjani. Baka correctional bahamba baye kini. Awu manje base kwaba khona oma ungasibahluphile abazali. Sibahluphile. Abanye bahluphile kancane njengami. Okay, already lisenalo lelo zwele kodwa alibeli isifoko. Hayi ke emayikiwa ngasemalini yokubhema angikhohlwa. Hayi abandlayo. Uma unekhanda liqinile. Yo. So ilokhuza mfethu angi-understand lento. Ungena kanjani kwe-roof? Ufika ukhipheni phezulu? Ukhipha ama-tiles. Yabo nje ngalapha nje ama-tiles. Awu4 nje bese. Ngoba ngimncane kanje. Sengiwakhiphile awu4. Angithi uyabona asuke ebanjwe lamaplango ekuthiwa amabhathini nini. Ngizoqala elilodwa mina engizokwazi ukunyathela kulona. La ngisuke ngiphethe nethoshi. Bese ngiwakhipha ngithatha umese noma yini ngisika lo plastic oqala ufakwe khona lo mnyama noma lo mhlophe. Ngusike bese ngiyakwazi ukubona amaplango ngibone no ceiling board. Bese ngingena ngawo ngibambelele la emaplangweni. Bese ngizothi ngingena nje ubuyibona le ndawo le. U4 khona le ngiyade ngishe yaselimpo. Yeah. Bese ungenela kuyona. Sho. Vule yona bese usuphakathi. Nje uyagxuma phansi. Mase uphuma kanjani zogibela? Akulula ukuphuma kodwa. Kulula ukuphuma. Yeah. Uma usuphuma uzophuma ngeforce. Ngani kuzomela uzama ukuvula le ndlela. Awusaphumi phezulu? Yeah, usaphezulu. Phela mase ufuna ukuphuma phezulu kuzomela uthathe something futhi ozoyibeka khona la. Yeah. Ukuthi ugibele. Uzogibela kanjani usuphethe impahla? Phethe impahla, yeah. Aphandle mawuthi ubuzwe uzodla ikhopha kuphela. Yanto ke ingena ngisho ukubhaka. Hawo. Thatha ulayishe ukubhaka bese ugaxa ubhaka wakho bese uyathatha ke lezi zinto uyagibela uyabambelela uyaphuma. Sho. Ya ne. Lapho ke usuzokwenza njani? Usuzoqwasha ama security emgaqweni. Gwaqeni. Just for nje ngisuka la ngiya kaMakhutha. Ama security ama CCPO blue ET ama security nje lawa gada amajalidi. Yeah. Bonke laba bantu okumele ubagada hayi ngoba hayi ngeke bakubamba naye. Akubulala ngenduku. So beside lokhu kushawa lokho washawa kade ubanjwa kuleli cala wekwabanjwa futhi iforum washawa futhi before. Angaze iyona into yangiletha la. Oh yeah. Ukuthi awufundi ukushawa iforum. Hayi awucabangi. Hayi ngeke ba. Manje njengoba ulimele ezandleni kwenzakaleni? Ngashayiswa imoto mfethu la mawuye esiphingo la kaParako. Ngibuya koqale kwesinye scrapyard ekusuka iselinye indiye ekuthiwa uClear. Ekushuthi ngingayinaki imoto. Iqhamuka icimile sekuthanda ukuthi vele izokukhanyisa isikhanyisa isiseduze. Wami isuke ngithatha. Ngagcina nje ngithe ngikho wangishayisa futhi wajika wabaleka. Sho. Abangisebusuku lapha amaphara asekho leya ndawo iba Ems. Ngijezi ngasuka khona nganyuka ngayo eMalikazi ngilimele kwawo. Usubona okuncane isiya ngokuba right yona vele. Wawokha? Ngawokha ngangiye esemtime esibhedlela. Ngaya ngakusasa. Ngiqiniso lokuthi usizo ngeke ngilithole ngalesi sikhathi. Yeah. Kwakusekulate.
okay indawo ephithizela abantu kodwa kwakusekulate. Yabo ngayitshela nje ukuthi angicingi ngoba ngangiqalile nomnikazi we-scrap yard esephuma wangipha imadlana wangipha malini wangipha u-80 plus ngino 70 kade ngiqala kanti mangifika phezulu ngabe ngathenga iwonga ama-pinch out 2 ngathenga iqhuzu le-rock ngakwazi ukulala. Ngavuka futhi ekseni ngakwazi ukuqaqa ngayo le mali ngathenga ama-pinch out 3 i-rock ngangabe ngisayithenga ngabhema elilodwa no-half kwasale elilodwa no-half. Cabanga ekhaya bazi ukuthi ngilimele. Sho Umuntu loyo wangibona emshini wangasekhaya eNithekwini yafike yabatshela. Buka-ke ngoba bayafika bazongibheka mina ngiyeqa so-arrest. weqa futhi esibhedlela wahlala isikhathi singanani? Ngahlala usuku olulodwa. Awukazi uphinde ubuyele khona? So urecover nje? Ngirecover la estradini. Sho Ngasekhaya ngibuye ngiye ngiphuza amaphilisi. Ngihlale yebo nje ngali ibuye bemakubanje bade nethe. Silala lana amagudla la prominal. Ngale ehlathini uprominal uma ungena ngala. Ukudla ushona le enzansi. Duze nolwandle. Yo. Hayi mfethu kunzima. Sikhona mhlambe sesizoqeda esinye istory mhlambe esisodwa esenzeka mhlambe la emgwaqeni into mhlambe kuyenzeka amajitha noma kuwena like osho ukuthi it's scary thing mhlambe thina esingazi ukuthi ibuye zenzeke la emgwaqeni. Like what? Mhlambe mawukuthi mhlambe khona umuntu owake baxabana bebanga into ukuthi mhlambe into ehubala noma nawe khona umuntu okwakucika ngendlela yokuthi wakwacishe wathatha some drastic measures something like that. Nje bafo i-drugs kuphela. Awubaze bagwazane abafethu sometimes abantu kodwa ke ngalo 6 esawuphakamisa siye sithi sikhaveni. Yabo ngeke uqaleke ngikhona. Nawo kuhlukile ke khona igomani kuye ngokunyo ngeke ngibheme imfanelo ingabheme eduze kwami. Ngize ngeke phela ngilibheme naye i-capsule ngoba le yanto into encane into engaka. Yabo ngiyomupha kodwa lawo mayitho ukuthi athiye naye akwazi. So le hierarchy noma seniphumile ngaphandle umuntu obephezulu kunawe lapho usephezulu still bakhona nje bangale rank mazi uye ngale rank uzobafica khona indawo ethu i-toilet ngale. Ukuthi ke ngathi ungaya nje mhlambe sekuthe ukuthi sebebhemile lo kade edlula la engibingelele. Omunye wabo ayinkunzi engale bafo ngeke uphume nalezi zinto eziphethe mhlambe. Usha nje Ngathi ungaya nje sebebhemile mhlambe around to 12 noma uyoqala kumabhoza lapha phezulu khona lapha eToti lapha enzansi. Usho ukuthi bengayithatha lento? Lokho awubafu. Ungaphuma nje ungena lo mhlambe kwaKhemcheli. Ngeke usahlala kuyona. Usha nje nalokho engihleli kukona sokufaka i-scrap yard konke nje lokho. Ikhamera ke iyodayiswa ke nama earphone nalokho okunye. Ngeke nje ngale nje bafayo. Ngali lokuthi. Ngalokuthi ngcono nje thina esila. Ngiyabo ngoba nalawo yawanyo amaphoyisa edlula. Ngiyabo. Hayi nje bafo ngiyakucela ungadlaleli. Hayi ku-rough. Ungaya kodwa e-toilet. La kuhlala la kuqoqwana khona mase kubhenya. Yeah ne but yona la ithana othi like esifuna manje ukuthi sivale kahle ngabisaxoxa ngestory yabo ayithe ukuba serious. Iyiphi mhlambe ngaphandle kwebhola ngiyazi ukuthi ibhola uyi-strike ushaya igoli. Yiphi enye into awuyicabanga ukuthi nje ithalente lakho wawuyithanda usakhula? Noma ucabanga ukuthi uzobe yiyona mhlambe mawulokho. Wacabanga ube yiphoyisa? Hawu manje amaphoyisa asenishayisana kanjena nje nawo. Wawungazi ukuthi wena mase kukhala imoto yamaphoyisa yogcina usungena ezihlahleni. Hey bafe yabona nje ngaye ngubone mawusengane ukhulu uthi ufisa ukuba yini yabo ufundelani yonke impilo yami ngithanda uba umaphuza kahle nakho umuntu eseboshwa ke wabhema nama-drugs ngavele ngayikhipha nje emqondweni yonke leyo nto bafo. Sengidlela i-drugs nje manje kuphela bafo makwenzeka-ke liyekeke sekuyobona ukuthi yini eyenzakala kodwa no time usuhambile. Sehambile yaleyo phoyisa mhlawumbe sokuthi makuhlanganiseke uzamenye. Ngeke baba ngeke kusahlanganiseka hayi. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi nje bethi sengayikhipha emqondweni uba umaphuza nje. Yabo angisathothaleki nje kuyona.
Okay ke okunye ke mhlambe ke singaphanta ke mhlambe ngenye indlela. Yeah. Yabo ngoba isitifiketi sagesi nginaso ese-plumbing ese-block making. Yeah. Sengabona ke lapho ke mhlambe. Yabo ungakwazi ukuthi Yeah, ne. ufake imali. In terms of music, ubani obalalela kakhulu usakhona? Kwaito le yakudala mfethu omapaputsi Eh. yabo lezi yozola le kwaito nje Manje uthanda ba manje? manje Uba umazi kumapiano? bafo njengoba sila estradini ade sithi ngemoto Yeah. sawunale yangoma isimashini ngoba emathiyeni nje amakhalibhothi ingubo zokulala kuphela Yeah. uzolalela ingoma Hayi njengoba ngisho nje besizwa nje badodise ngoba ngakutshela mina ngizwe nje einsukwini ukuthi yipi ingoma ehlukanisa unyaka futhi akuseyonto ebalekile le kwe. into engisenandaba nje nama ngithola isibhemo mina baba Yeah. imashini sekuphelile nje baba But mfethu ngibeka kakhulu ngestory sakho ne. igcwele baba Asiyivala. Thank you. Ngiyabonga, baba. Okay, shaba mfethu. Bye.